Nganza kwethu ngiyanibingelela, nibingelela umdolomba wokuqala. Engentsha manje zithi ibhale emehlweni injabulo yokubalandeli beKaizer Chiefs kulandela ukunqoba kwabo enkomishini Nedbank Cup emva kwamashumi bagcina ukuphakamisa. Lokhu sekunyakazisa abantu ngokuthi bese bahlongoza usuku lomsombuluko ukuthi lubekwe njengoluyiholidi oye luyingqophamlando emlandweni webhola emva eminyaka eyishumi i-Chiefs yagcina ukuqukula. Lokhu kubufakazi bokuthi abalandeli bayo i-Kaizer Chiefs bagcwele imigwaqo yaseThekwini bebungaza ukunqoba kwayo. Asibuyele evideo elandelayo.